umbhalo owuqalile umsebenzi empilweni zenu uyakuwufeza, okusho ukuthi nanoma ngabe inkinga siyabhekana nazo ey'mpilweni zethu, kepha kumele sikhumbule la mazwi ukuthi owuqalile umsebenzi empilweni zethu uyakuwufeza, ngokuba yena unguNkulunkulu weqiniso odinga ukuthi si-understand noma sithembe i-process esuke yenzeka empilweni yakho, ukuthi konke lokho kwenzekayo kumele kwenzeke ngoba awuqalile umsebenzi empilweni yakho uyakufeza. Uzathi uJobe ku-42 athi, yebo Nkosi ngiyazi ungenza konke ngokuba icebo lakho lingevinjwe. Athi uNkulunkulu, mina nginecebo ngokusalwa kwakho, noma athi mina nginecebo lokuphila kwakho, okusho ukuthi nanoma yini obhekana nayo noma ey'ntweni zonke obhekana nazo, uNkulunkulu unecebo ngalezo zinto. Okukuthi kwesinye isikhathi ngike ngasho ngathi kwesinye isikhathi asidingi ukumkhweshela uNkulunkulu, kodwa sidinga ukummemeza mhlazane sibone ukuthi izinto engathi azihambi kahle, nanoma zihamba kahle simbize, kodwa izinto zinesiqalo mase futhi ziba nesiphetho. Bengifisa ukuba mfishane ngikhulume ngithi owuqalile umsebenzi empilweni zenu uza kuwufeza. Kusho njalo uNkulunkulu namhlanje ukuthi nanoma isiphi isimo obhekene naso, kodwa owuqalile umsebenzi uzawufeza. Ngifuna ube nethemba lokuthi nanoma yini eyenzeka empilweni yakho, kodwa uqalile umsebenzi uza kuwufeza. Uthi uJobe ngelinye ilanga eselahlekelwe izinto eziningi empilweni yakhe, esegula, ngisho umfazi wakhe esethi ethuka lo Nkulunkulu wakho masuyafa, kepha uJobe waphendula wathi, mina ngiyamazi umkhulu engimkhonzayo, ngimkhonze ebuhleni futhi ngizomkhonza nasebubini. Ngoba uyazi uJobe ukuthi uNkulunkulu weqiniso futhi uNkulunkulu wesikhathi. Usuthi umbhalo ngelinye ilanga yena ufika ekuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku. Kusho ukuthi empilweni yakho izinto zizokwenzeka, noma empilweni yomuntu izinto ziyenzeka. Ethama uhamba phakathi nempilo, inesiqalo inesiphelo. Ngalesikhathi siqalile, kusho ukuthi kunohambo oluqalayo before iphele, kuney'qabezi noma kuney'nkinga ohlangabezana nazo phakathi, okukuthi zidinga ukuthi wena uthembe uNkulunkulu, ukholwe kuye ukuthi njengoba uqalile umsebenzi empilweni yakho uza kuwufeza. Sibe nethemba, singayeki nokuthandaza kuye, ngoba thina amazi noma uNkulunkulu, but siyamkhethela iy'nsuku ukuthi mhla kumnandi sikhohlwe ukuthi ukhona, mhla kubheda mase siyamkhumbula. Kepha oqalile umsebenzi empilweni zethu uza kuwufeza. Ngifuna ulalena la magama namhlanje.